Bosokima. Right, bakhethwa, the chosen. Bantwana bakaNkulunkulu, bantwana beyithunywa, bantwana beyidalwa. Hayi bedloza ngeni kakhulu lapha. Nami ngizoya ngendlela engaphiwa ngayo. Umuntu onesipho ubonakala ngani? Ngendlela naye izinto ezenzeka kuye. Sorry, what's wrong? What's wrong? A gifted person ubonakala ngemsebenzi yakhe. Welapha ngaye. That's why I don't discuss the healing modality, because khona ezinye izinto kumele ngizilaphe ngami ngila. So mele futhi kube nezifundo, ngoba likhona ikhambi lokuthi izifuyo zizalana. Zande, angithi zande izifuyo. Why? Ngoba sibuyele emandulo. Isipho somuntu ophiwe uNkulunkulu. Asixabani nento ezasenzeka emandulo. Akusena inhlonipho, izifuyo ziyafa. Akusena kuphathana kahle emhlabeni. Asibuyeleni emandulo. Kwathiwa ngibuyiseleni abantu emandulo. Bukanike izifuyo. Mele zande lesifuyo. Umuntu mayethi uzokuwina isilotho. It has to start with her. It has to start with her or him. No one can claim to make you succeed. Ebe yena enga succeed. Yes, biblically, Christianically, it can work izwi lingena kuye wonke umuntu. Kodwa not in the healing, spiritual healing. Bona ngami. Okay, mbuzi yami. Namhlanje you are given food from my hand. I want to alleviate all the problems of you climbing the trees. Okay? Respect me. Yes. Avut. Antu yazi singumlilo. Sebenza ngomlilo la ekhaya. Uyakwazi lokho. Take and appreciate. This is the last one.